uNobuhle Mzimela uthi uthando lwe-optometry lwatshalwa kuye omunye umfundi ngesikhathi efika eNyuvesi yaKwaZulu-Natal. Omunye womfundi obenze optom ngaleso sikhathi wabona ukuthile emehlweni ami, wasengicela ukuthi mangize ukuzokwenza i-eye test. Uma ngifika indlela ababenolwazi ngayo ngamehlo ami nendlela abenza ngayo izinto kwanginikeza nje leyo nto ukuthi nami ngiyithande. Ngase ngayenza i-internal transfer ngamuvela kuyona. Kule minyaka edlule uNobuhle wayexhaswe isikhwama sabafundi i-NSFAS. Baqale ukungifanda 2021. Isizathu sokuthi siphele ingoba mina ngaqala ngenza okunye kokuqala ngifike enyuvesi kuyima ngimuvela kulokhu engikwenza manje. Ngakho-ke isikhathi abangifande sona sesiphelile. Ingakho ngingasenayo ifunding. Isifiso salo mfundi ukuphothula izifundo zakhe ukuze ezoguqula impilo yomndeni wakhe. Yami kubuhlungu ngoba sengisekugcineni yokuqeda ukuthi ngiqede ukufunda. Ngiyacela ukuthi noma ngabe imalini donate kungisiza ukuthi ngikwazi nami ukuthi ngibuyele esikoleni ngiyoqeda ngizamele abantu basekhaya impilo. Laba abanesifiso sokulula isandla bayanxuswa ukuba basebenzise imininingwane yasebhange evelayo kuthelevishini yakho. Nakuba uNobuhle sethole amatoho ukuze akwazi ukukhokhela lesi sikweletu, kodwa imali ayitholayo ayenele.